Umlisi okhuluma kule video uthi uma ukuthi umuntu uke wachithekelwa noma waphungelwa yisisu kubalulekile ukuthi akulungise lokho kusase-early ngoba uma engakwenzi lokho ejaha ukulungisa ezinye izinto angeke kuze kulunge lutho. Ngithi unyazi lwezulu lunubusise luphinde lunikhanyisele. Endabeni yokugezela abantwana abachithekile noma abaphuphumile, maybe uye waba ne-miscarriage. Njengoba ngikhulumile ku-video yami e-previous, le ndaba lena if umuntu wabhekana nenkinga efana njengalena, it's priority number 1. Ungaba nazo ezinye izinto okumele uzilungise, kodwa uma ungakalungisi lena yalabantwana noma yalomntwana, oyokwenza okunye angeke kuhlangane. So it's very sensitive njengoba ngishilo ukuthi le mimoya yamanono noma yalabantwana abachithekile comes as first priority. Ukuthi uma ngempela ungayilungisanga lento, it becomes a hindrance. Iyavala. Ivala noma yini, ivala kuswana. Because moya omnono ngumoya ohlanzekile, ngumoya omsulwa, ngumoya opure. So now, as it comes with purity, as it comes with cleanliness, as it comes with sanctification, if it is not aligned properly or if it is not cleansed for, it becomes a blockage. So it's very, very important. It seems very fragile, very delicate, like I normally say. Very fragile, very delicate. We need to understand ukuthi le mimoya nayo noma umoya nomoya uphathisiwe, umuntu nomuntu uphathisiwe njengoba elapha emhlabeni. So nayo le mimoya lena iza nayo iphathisiwe. Would you believe me if I said to you ukuthi kungenzeka ukuthi wena awunalo mhlawumbe ubizo lwabadala or ngithi something of that sort? You just live a normal life like any other person who is normal, you know? But just because of lelo nono lelo wena owawunalo lachitheka noma wamiscarra noma laphuphuma, maybe lona lize lembathiswe isiphiwo thizeni, maybe sokwelapha abantu. Uma ungazange ulilungiselele usuke wavimba lesasiphiwe, usuke wavimba generations that are supposed to be healed by this person or by yena lo mntwana lona. And then ngokuvimba kwakho lapho you have blocked that blessing. But now ukuze ukulungise lokhu, can you believe ukuthi you can inherit that blessing from inono? You know, you can inherit that blessing ngoba manje usuke waxolisa, usuke wazehlisa, usuke wacela intethelelo, usuke waligezela noma walihlanza ukuthi nalo maliphile, kodwa maliphile through you. Uma seliphila through you, lizokwambulela lokho lona laliphathiswe khona, likudlulisele kona noma likubusise ngakho ngoba wena usuyaliphilela noma lona liphila through you, uvumela ukuthi liphile through you, walamukela. Never same WhatsApp group. I don't know if this is making sense, but just get the idea, you know? So it is a blessing in disguise. It is a blessing in disguise because all the blessings that you've always needed, they are within Leli Nono Leli. All the blessings that you've been crying for, they are within Leli Nono Leli.
ukuthi uma ungalilungiselela uzobona ezinye izinto ukuthi zizomane ziqhaqheke, zizomane zivuleke. Lento ayikuhlula ukuthi uyihlanganise eminyakeni edlule usibona yenzeka. So it is very sensitive. It needs to be handled with care. And njengoba ngangishilo ukuthi you don't just do and sekudlulile. You live for it and it will live for you. Angithi into mawuyiphilela kusho ukuthi uyayikhumbula ngithi. Uyenza part and parcel of your life. Kuyafika isikhathi ukhulume nabo abantwana bakho, you know? Benzele iladi. Iladi awulenzi kanye kuphela ngoba uyaligezela noma ngoba ufuna ukulungiselela. Kodwa iladi it's a thing ozothi nawe uyayenza from time to time, ubakhumbule, you know, make them feel special. Just like, because you know, it has become your ancestor. So now it has to be acknowledged in that manner. It has to be remembered in that manner. You know, you have to create that connection alive. Ngoba nalo selizokuvikela, nalo selizokukhanyisela, nalo selizokulethela okuhle njengomzali walo, njengomntwana ojabulela umzali wakhe, ukuthi makamjabulele esebona naye ukuthi unayo indlela ukuthi naye angabusisa umama wakhe noma angathekela umama wakhe into ethizeni. That's the same process, you know. So it's very important ngoba manje lento eyayambathiswe inono izophila ngawe noma izophila phakathi komndeni wakho, you know. Iyophila in-house and then it will bless the in-house because niyayiphilela, niyayi-acknowledge, niyayi-recognize, niyivumile, niyayikhumbula, niphilisana nalo inono lala ekhaya. Abanye bazothi mina hey ngihlala ngiphupha abantwana, sometimes ngizibona ngigone abantwana abangcolile noma umntwana ebengimgonile ngapha uyangincela, you know, such scenarios. But most of the time uzibona nje uphupha abantwana nje ubona abantwana, you know, now ungasa understand ukuthi what is going on. Yeah, kids, babies, mawubaphupha, yeah, they mean they're angels, you know. Bazingilosi, you know, because they are innocent, they are pure of heart. Yeah, but that also means something. It means kukhona abantwana bakhona okumele balungisele. You understand? Yeah, sometimes uziphupha nje unalabantwana longa understand ukuthi what's going on. I'm always dreaming kids. Yebo, ngama no. Pure spirits, clean spirits. But now, deeper meaning is you could have miscarried. You could have waphumela isisu. Yabona indaba, isisu sachitheka. Siphuphuma ungazi nawe. And then you keep on seeing these kids, Sometimes uzibona, you know, uklina lo mntwana ungazi ukuthi ubuya kuphi, lo mntwana uzongcolile, uza kuwe, wena bese so attend cleaner. Those are signs ukuthi something is up. Khona abantwana kumele balungiselele, you know. So it's quite sensitive. Abantwana bayalungiselelwa, babenzela iladi, uyagezwa, ugezwe nje kahle nje. Then from then, after that process, now uzosibonela nawe emaphuphweni wakho nokuthi no, lento engangiyigezela noma labantwana bengabagezela nabo sebayavela, sebayasho, abanye sebajabulile, abanye bayakhuluma nawe bayakutshela, you know. And we also need to take note ukuthi bangaki labantwana, because sometimes uzothena bayi2 abaphuphuma kanti it's not even 2, it's 4. Bese wena wenzela ababili kuphela. Mase wenzele ababili kuphela, bese nalaba babuye bathi phela thina usikhohliwe. Kwenzela kanjani ukuthi thina usikhohlwe? Wenzele laba kodwa thina usikhohliwe awusenzeli. Yabo? Then now you need to repeat the process and accommodate the others who are not accommodated. You understand? So now that's why kudinga nje ukuthi analyze kahle le ndaba, ihlolelwe kahle, uyithole kahle ukuthi bangaki labantwana. So that you can incorporate all of them. Because you can't miss one, you can't leave out any. They all have to be incorporated, you know, so that there could be completeness.
in all of this. Yeah. Nje phansi emhlabathini athenjwa phezulu eshingishaneni zomoya kanye nasemanzini bafowethu ngeke ngathinta into ezibaleke kakhulu la engibonile ukuthi some of you nine problem enkulu yokulack understanding kuyona abanye ke ngibonile ukuthi ke abantu besilisa mangikhuluma ukuthi izingane zihlala kakhulu kubantu besilisa mangabe ichithekile noma iphuphumile ngibona abanye ke bevukwa ulaka ongakazi ulubone belwa ofiji iqiniso ongeke uzuluphike because wena ulale nengane yomuntu ungayilobolile ulale nengane yomuntu ningahlanganisiwe ngegazi nenyongo so ngaleyo ndlela nje vele icala elakho phela vele lengane njengoba iphuphumile njengoba lengane ichithekile ivele lengane le izoba inkinga phezulu kwakho but angifuna ukugxila kakhulu phezulu kwalowo namhlanje abantu mabesafuna more content about that bengabuyela back kulama previous videos engike ngawenza manje ngifuna ukufocusa ke ekutheni ke lezi izingane lezi isizathu esenza ukuthi zibe toxic kangaka zibe ne problem engaka mangabe ichithekile zine problem phezulu kwempilo yakho okay isizathu sokuqala esibanga ukuthi lezi izingane mangabe zifika kwena zifike zikubhidlizele yonke into zibulale yonke into zikuvalele into zakho ungatholi umsebenzi ungatholi lutho kube emnyama yonke into uthola ukuthi akuhlangani lutho empilweni uma lezi ingane ungayilungisile ungayishwelezelile waphinde futhi wayihlambulula wayigeza wayiphendula zaba yithongo elihle elikhanyayo so ngaleyo ndlela kuba khona iproblem yokuthi kuba nezinkinga ke nje empilweni that's a general problem ongeke uzuyibalekele bafowethu okay into yokuqala ke nansi engifuna ukuthi ngiyiveze kulezi izingane lezi ziba amandiki kunalento ebizwa kuthiwa amandiki ngiyanijulela ke manje ngolwazi ngizoqhephula izambo manje ngizoqhephula izinyanga okay kunalento ebizwa kuthiwa amandiki yini amandiki ilewo mimoya eassociated ngalendlela emangalisayo namanzi exhumene kakhulu namanzi nayo lo moya moyiphakamisa uyiphakamisa kakhulu lapha emanzini noma uyelapha kakhulu lapha emanzini right amandiki ahlangana kanjani ke nezingane ezisuke ichithe into yokuqala ingane mayisesiswini sika mawaya isuke ihleli emanzini la ngaphakathi esiswini sayo bese ihlala egazini ingakho noma sesikulapha indiki sikulapha ngamanzi bese sikulapha ngegazi lesilwane esithize mawulashwa indiki alright ngifuna ukubuya ngize la okay ngale nkathi umama ezale noma ichithekelwa isisi into yokuqala enzakalayo kuqhuma igazi ngoba kusuke kuphuma ihluli omunye kuphuma amanzi kube ukuthi useyiluze kanjalo ingane meyimiscarriage uma kwenzakalayo okay kanjalo nomuzala mongabe uzala sometimes kuyeqhuma amanzi kuqala kuqhume negazi okuyisign yokuthi vele lo muntu uphelelisiwe ngezithunywa zamanzi nangezithunywa ezifakazela egazini lapha la ngikhulume khona ngithi mina ke izithunywa imini igazi li representa idalwa zakini ngoba it's where we check iDNA yakho la sithola khona iDNA yakho right ke bafethu okay yini ke umndiki idlozi elidikiliwe so ngalenkathi wena ukhulela umuntu esifazane bese ngani iyachitheka lapho kusuka kunabantu abawu2 akade kufanele babe responsible for lengane ngidlozi la kuboka lo muntu wesilisa bese kuba yidlozi lawe umuntu lakho umuntu esifazane usuke ukhulelwe lengane hlangene nomuntu wesilisa kwaphuma ingane wakhulelwa amadlozi mabili okufanele abe responsible for lengane idlozi lalomuntu wesilisa naleli idlozi lalomuntu esifazane okhulelwe so uma ngabe lamadlozi wo2 efailile ukuthi lengane ingachitheke efailile lengane ukuthi ayigcine ayiprotect ize lengane izalo ibe ingane ephilayo ikhule uma efailile lawo madlozi womabili leyo ngane asuke idikilile ingakho ke lengane mina ngiyitshela ngithi mina ifola ngaphansi kwamandiki ngoba amandiki yilamadlozi lawa asuke edikiliwe yilamadlozi lawa asuke efana nokuthi asuke elahlekile